Wensizwa niyaphi abafethu? Njengoba ngingithembisile ukuthi ipeshile nje into ezoba khona ke. Kusasa njengoba kuLosihlanu umhla 28 nangomgqibelo umhla 29 nangomhla ka30 sine special ke siyagcina ngomhla ka30 okuyisonto siqala kusasa. Nabo powder bawu 3 uthenga upowder o3 na ngo300 ziyabuya. Uthenga upowder o3 na ngo300 kusasa kuLosihlanu umhla 28 umgqibelo isonto. Noma ngabe ka Pep sizokuphosela noma ngabe seTexini sizokuthumelela ngayo lo price leyo. Kodwa le eyokuposa ke iseceneni but nje eye price upowder o3 kanje 3 kanje ngamalini ngo300 rand kulo 3 days kuphela. Powder o3 ngo300 rand ku 3 days ulo umhla 28 29 ngomhla 30. Ngiyabonga ayivuke imizi ime ithi mpo.